Yazi mina ngeke ngathandi njalo ukuthi umuntu mangimbizile athathe isikhathi sakhe. Naloko ijuba selindizela phezulu. Hayibo, kwenzakalani futhi? Ya, ngizwile ukuthi inina malida la, wena umbube u-X. Bengithi angitshele ukuthi sekuyimina ilida entsha. Hawu, yazi bengilindele ukuthi uzothi cosicosi. Lesikhundla leso uyibeka kusona, awuvele uyibeke kusona, ubeka abantu. Ezamalasti lezo. Njengoba ngikutshela manje ukuthi kuphethe mina manje. My rules, my decision. Ufuna ukuba yilida kodwa awusazi isingisi. Kuthiwa, my rules, my decisions. Khona lokho mani. Engikwaziyo ngangihlula ngesingisi. Mara ngala iqhupheni ngeke ngenze next. Kuhle ngoba nentwana ngiyibizile nayo iyazi. Sakhuluma ngayo nje, nangu. Ngixolisa ukuba late. Futhi vele besibizele la. Phela le mambane le iyayibeka, ithi yona esiphethe manje la. Hhayi angikhumbuli yazi kunemeeting kuthiwa kuzobeka umuntu omusha. Ubeke ubani-ke vele la bhuti? Hhayi, imambane le iyayibeka yona. Ngakhuluma ngami ngathi angikho nje eduze kwenu. Mina mambani, yabona-ke manje. Khahlela-ke manje. Mina ngixoleli angizwa. Ntombazane kwamfana nginalutho. Sharp line tswempere, mina ngangijwayeli kabi. Hhayi serious-ke lento ebhemayo. We-X, ngiyethemba ukuthi ungizwile njalo. Ngithethelele. Anginamfana, anginantombi. Anginomuntu mdala mina, angizwa. Sobha-ke mfana wami. Yazini, asenzeni kanje khona kuzoba ne-peace. Butho, asihleleni i-meeting yalokhu kuyibeka kwakho. Okay. Anguthatha no. Kuleyo meeting leyo. Ngithatha yes. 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 Hayi bantwana, kwenzakalani manje? Yathanda ntombazana, yathanda manyana. Yathanda ntombazana. Hhayi, mina ngiyazi lento. Yazi sengiyakholwa-ke manje abantu bayahlanya ngempela. Phela mina ntwana ngifike late. Isuke le plan. Hhayi, ufike kahle nje esayibeka ethi mina ngizodrayiva la. Mntwana, siphume ey'nhlanyeni. Azi le ngane le bengithi ngiyakuyona izolo. Ngigcine ngiyibonile. Namhlanje yazi bengingayiboni. Hawu ntwana yami, manje awusho-ke hambe kanjani? Ulitholile kona igama-ke? Mntwana yangazi nje nawe u-ex wabantwana. Gcine ngilitholile igama lakho Amo. Hhayi-ke, shuthi nami ku-aya abantwana-ke. Yazi sengiyamazi lo Amo okhuluma ngayo. Okusho-ke ntwana. Ozamanga nje ungigoqela. Hawu ntwana, nawe uyazi nje ukuthi bengizokuzamela. Kodwa-ke ngathi sanenkanyeni. Kodwa yena uma ngase ube serious, uzomthola. Mntwana, umthola ngokuthi uhlalaphi? Ngoba phela nami ngimthole efonini. Hawu X, ngikuthembile nawe ushaye nge-number plate. Ngishaya nge-number plate ngoba phela unginenamba eziwu-2. Yokuqala bengangeni. Lesibili ibiringa kodwa ingabali. Hhayi, ngimtholanga ukuthi uhlalaphi. Kodwa ngiyazi uzofunda la ethanda imfundo. Ngaphoqa ekusasa ukuthi ngihlekule. Hambe ngiyithanda imfundo. Mntwana uzosala ey'fundweni, musukuvuma ukulawula uthando. Ntwana, uthi le ngane futhi ayithola indawo enhlizweni yami. Lapho ntwana ikubiza nango-cheese boy. Ithe nje, hhayi, ngavuka ngo-cheese boy. Ngathi right yini ngibizwa ngo-cheese boy. Ngiyayibona phela inyoka ukuthi singenile emgodini. Yazi mntwana into emele sistrese ngayo, ukuthi uhlanyelo simsutha kanjani. Mntwana, ngasiqala sibize umbuko before siyixoxe kahle le ndaba. Yimlo ngithola uthando langempela. Akumele ibhemi mina ngishade ingidonga. Asengifisa noma umfake indandatho. Yiba futhi ukuthi phela nina nazi. Uyalala. Aze ngayibona intombi enjena. Wamuhle. Ngithanda wena. Aze ngayibona intombi enjengawe. Wamuhle. Thanda wena. Aze ngayibona intombi enjenga. Wethu. Hempe esefekile. Hempe esefekile. Yazi ungitshela kabi nalokho ukuthi uma uqhamuka mina ucula ingoma zezimpi la, kade ucula uzothanda. Anathi ubize nawe, anathi uyayithanda impi. Ye wena, indaba ungenza isilimo. Izolo la uhamba umuntu obuya wathi kwangabuyi. Wenkabi yami, hambile mina izolo. Wabuya ngabuya la sungasekho wena. And futhi uyisizile wahamba ngoba ngikubulala ngenduku. Wenkabi yami. Manje le nduku yephethe iphathele mina. Woza-ke silo.
Mane nkabi yami, linde kancane sizola mina nawe. Nayizolo usho kanje. Woza nkabi yami, woza silo nkabi yami, woza. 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 Woza, uyangisaba yini woza? Woza. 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 Boys, hawu madoda, senifikile? Yazi Anathi, hambe lonke leli lizwe leli. Themba ukuthi ngizohlala nawe la ngikhulume nawe kahle. Wavula ufika lesihlama lesi. Lo mjidi ungibiza ngedede. Yona ungazongijoyela kabi wena. Anginibizelanga lokho, nathi umuntu nophumba nje. Sibizeleni. Score, yangithanda sho. Ntokoza, ngithanda sho. Yebo ntokazi ngiyakuthanda. Score, Ntokoza. Manje senizongilandela la ngihamba khona. Hey ntokazi, angisuwanga le mina emakhaya. Ngizogadana nawe mina. Yezwa? Hayi mina Anas noma yini mfowethu. Mina ngizohamba la ohamba khona. Hayi-ke Ntokoza, ngikucela ngiyakutshela. Angithi wena uyangithanda, umuntu omthandayo efanele ngenzele noma yini. Anathi ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi uba ukuthandayo. Hayi le ntuthu le. Mfowethu wami, ngakutshela ukuthi hamba kini, ufike ubatshele ukuthi uyabathanda. Awona le nduku manje. Delo wazini ukhuze ekhanda manje. Musani ukula nathi abantu efanele nabo yizitha zami. Hayi nodwa, yazi popane spinash. Angaze ngadeleleka kanje. Kodwa ngoba ngiyakuthanda ntokazi. Uzokwenza konke okusemandleni nami ukuthi ujabulise inhliziyo yakho. Anathi, usunezitha yini? Kamanje angakabi nazo, kodwa impilo ngeke uyazi. Yazi sisi ngiyajabula ukuthi ufikile namhlanje. Futhi usuyangithusa-ke manje indaba wenze njani? Sisi ngisacela ungisize ngento eyodwa ukuthi ungilalelisise kahle ngale nto engizoyisho manje. Asengenomanzi emadolweni-ke manje indaba konke ayenzile aya? Akusiyona yonke into engo-aya. Khona udinga igazi lakaxolo. Udinga igazi lakaxulu futhi kanjani manje? Ya phela uyalidinga igazi lakaxolo. Akalitholanga ilanga ngoba ngasheshe ngangcwatshwa. Hayi bo, usefuna igazi lakaxulu? Ngoba engatholanga elakho, sefuna elami. Sisi ngicela ungisize ngento eyodwa ukuthi la uhamba khona ugade ukuthi uhamba kuphi. Ngoba ungxenye alifuna igazi lakho. Hayi bo, usefuna igazi lami? Awungeke ngisamncane kabi mina nokufa. Mina futhi ngisanomshado ongilindile aya. Ungxenye ufikile la wazongivakashela. Ungitshele inhlamvu zamehlo ukuthi wena olandela. Awungeke bhuti, enza something. Awungeke. Mina ngibhizi kabi nje empilweni. Yabo nje indaba ngene izinto engahlangene nazo. Sisi lento engizokutshela yona njengamanje ngicela uyilalele nje uyilalelisise kahle. Ngicela ungaphumi ekhaya. Ha bhuti, shithi phela uma ngingasaphumi ekhaya ngeke ngisakwazi ukubona aya. Inkinga yakho wena unenkani. Yonke into engikutshela yona wena awufuni ukuyifaka ekhaya. Ngiyakutshela njengamanje ngicela uyilalele into engikutshela yona ukuthi ungaphumi ekhaya. Njengoba uthi ngingasaphumi ekhaya, angithi nawe uyamazi ubaba ukuthi ujuda kanjani. Mina ngizokwenza njani? Shothi kuyacaca ukuthi uzongitshela eminye inhlamvu zamehlo ukuthi awufuni. Shithi phela kumele umpokele njengoba nami ungipokele umtshele ukuthi akusamele ngithume esitolo. Siswami lento oyenzayo ngiyithanda. Ngoba njengoba ngiyila khombisa wona ukuthi nginendaba nawe. Hayi ngiyaxolisa-ke bhutami. Asenze kanjena-ke manje sicela ukugodwa manje engaze kufike ungixele. Nawe sisuyazi ukuthi angikwazi ukubona endaweni eningi. Uma ukuthi unenkinga, ubalekela ngapho khona ngizokwazi ukukusiza. Yazi bhutami, noted. Athi-ke manje ngisukume nami ungaze kuqhamuke ungixele. Engathi umuntu ungenelwa amanzi endlini. Yini manje ukhala amanzi angena endlini mina nginenkinga ey'ngaka. Phela uGreenlab usehambile manje. Yes, umuntu usezokwazi ukukhululeka manje. Ushibilike wawa. Sekhona umphathi omusha. Hayi. Ubani manje lo siphethe? Kanti bangabaphathi la Richmond Farm. Angeke uzukhole. Ubhuju usesiphethe. Angeke uzukhole. Yakujabulisa lento ukuthi siphathwe abantu. Usebeke ubani manje ubhuju? Uyibekile, uzongibamba ngobhongwana. Hayi mina nginey'nkinga ey'ningi. Ekokuqala ileka aya. Nina-ke salani nabaphathi benu. Sakhuluma ngabaphathi bethu. Nangemva kwakho. Ungajabulisi. Madoda, ngiyajabula ngoba ngisuze kwanuka ne. Yabona Vandag, ufuna sovala umgaqo. Senze road block. Awumeke singaze siya kwama-roadblock. Ubani okubekile wena? Yabona next time Zothana. Ukuphula lo muntu ongikhomba ngawo. Ukuxolela ngobungazi. Driver mina manje. Hayi beyazi.
Besengimtshelile. Inkinga nje uyeyisa. Wathunuka isilonda manje. Usufuna sibhibhe. Kuyisa ngempela lokho. Kuba isilonda wena. Abafethu bengisho bafethu before sekwama roadblock khona la kumele ngekho. Sekuphethe mina manje. Mangithe angifuni no. Ngiqeda yena ukuphatha. Uzophatha mina. Nayitana sele nje. Mekuthanda kuphatha lo, mekuthanda kuphatha lo, mekuthanda kuphatha lo. Mase qedile ubani uzophatha lapho. Ela ngekho umuntu ozophatha la. Ngiyoze ngibhode mina. Phethe. Manje uzokwenza njani mase buye? Naye phela masebuya uzobona sekudriver mina manje. Yazi sihambe nisole ngingciki yami. Yazi Don, bekusaze ngishubeleke manje. Ubuhle ufuna la umshado. Ntwana, awusho mina yedwa yini ngase ngalo mshado. Ya Ntwana, uwena wedwa waziyo for now. And mina ngathi ngiqala ngaphintshela abantu ukuthi I'm gay. Hey. Awuzothanda lokho eyitshela nje ukuthi uAyana nje. Ujula no-X. Kanti akazi ukuthi uAyana ujula no. Ubuhle. Hayi ngeke. Athi ngiba Victorious. Khona uzoyibona kahle. Ntwana, namahloni ukuthi wena gay. Hayi ukuthi nginamahloni. Ngeke ngayisho lento le. U-Ellen nje ngambhekela ubani. Inkinga ngihambisa abantu phambili mase niyakhohlwa ukuthi ngifuna. Mina Ntwana ngisakuzwa manje. Yonke lento le ngibangela i-stress. Asiqala Ntwana, wena ufunani? Mina Ntwana angizazi ngifunani. Inhliziyo iyavuma, ingqondo iyaphika. Hayi angizazi nje. Wena Ntwana bekuthiwa mina kuzowenza njani? Ntwana, ngibeke wena ngizenzela ingqondo yami, nenhliziyo yami, ngibeke same page. Ntwana, uma ungibuka mina ngaze ngayizama lonke. Phela nje kuyaxabana, kuyaphikisana nje. Mina ngathi ngithathe ngqondo, inhliziyo yami nengqondo yami yavumelana nalo. Ntwana, musukuzenza ngcono ngami. Mina nawe siyazi ukuthi umshado wakho omhla ukazi wenzeka. Phela nje kaphenduka idrama ongayazi. Kokukhombisa khona ukuthi inhliziyo yakho nengqondo yakho yayingazi ifuna. Ungana ubelibona iphutha lakho. Nawe khona ifunde kwamaphutha ami. Ntwana, cela siphume kimi. Sikhuluma indaba yakho neya Amu. Ungaqiqala siphume into engalasi isiphetho sakho. Futhi siqale la, namthanda ngibuhle. Ntwana, wabuza i-answer manje. Obvious ngiyamthanda ubuhle. Ngangeke ngivume ukuthandana naye ngibe ngamthandi. Ngiyabuzwa ukuthi amthanda. Akusho, uyafuna yini ukushada naye? Awu kanti sebezoshada. Yabona-ke le video le. Ya, yona le ngizowina ngayo ku-meeting. Ngizokuphatha ngenkani. Banamanga lapho. Ya. Mina kahle sengiyakutshela ngoba wena angifuni ukushada. Ntwana, uyasezwe usimtshene. Ngomzele behlala ethembeni into engekho. Ntwana, kahle mina ngizazi ukuthi ngifunani. Angazi noma ngimtshele noma ngingamtsheli noma ngufuna umshado noma ngiyawufuna. Angizazi nje. Phelile la. Ngicabanga sengithole kwanele-ke manje. Njengoba ethi uMaya nje akasayishayi ngokuthi ashade. Hayi ngeke. Yazi ukuthini? Athi ngivayo. Uzowina kamnandi-ke this time. Ile meeting le. Hey girl. Buhlena. Buhle. Uyakhatha kanti uyapi? Uyobona uMayaya. Kwaze kwa-Eli-ke bufuna ukubona uMayaya yazi. Nasisi ngibuyile nami. Ngibuyile nje ngila ekhaya nje manje. Libuyile iGoli. Buyile ijuice. Phela mengikhulume ngale language le yabo leyo mara tu bathongi yabo. Okay asiphumenike lapha kuyonto efuna sikhulume ngayo leyo. Ngiphathela indaba ezimnandi. Yabo kule competition leya ngawina. Ngiyazi ukuthi bekuyinto elindele kodwa ya ngawina Tommy and sengu ku level 2 manje. Ku level 2 kumele ukuthi sifike nento ehlukile kunale yasekuqaleni yabo. Into emnandi, into ezochaza amajaji. Into yenza ukuthi mangiyikhuluma yabo uyizwe nawe yabo uyilalele yabo. Manje ke Tommy bengifuna ukuthi yabo ngizwise wena ukuthi ikanjani le ngiphethe manje. Ngiyazi mina ukuthi ujuice futhi ngiyayifeel ukuthi yabo ujuice. Kodwa ngifuna ukuthi uyizwe nawe bese uyangitshela ukuthi ngingangayo phambi kwabantu noma iright mangisho mina eshaweni yabo.
Okay-ke Chomi, ngicela ukuthi uyizwe-ke. Cela ukuthi ume kancane cause yabo ngathi uyahlihliza uyakhatha. Alright. Ithi cha, ngicela ningasho ukuthi ngikhethile ngizongibokanisa neningi ngcono nithi ngisemathandweni. Mina soka lami ngiyathembisa. Mina I promise to love you till the ocean get dry. Till Mr. Bean stops loving Teddy. Till Zig get the girl of Shark's dream the mermaid. Till Tom and Jerry become best friend. Mina soka lami ngithembisa ukukuthanda size sinako nondaba. Baphelela bangakuhleba ngathi beze bethi cha. Impela ninhle into yabo. Angikuthembisa uthando likaNani noDivanji kepha ngibeka isithembiso esithi izenzo zika Gurunati kuRadhika soze zakwehlela kule nqola yethu yothando. Le nqola yethu igcwele uthando nenhlonipho yer. Mina I feel like ngisema moving. I feel like ngisemhlabeni wami ngedwa ngihlukile masizothi. Buka phela mama. Ngiyakuthanda uyezwa. Ungenza ukuthi ngijule ngimoyezele ngedwa impela nongazi ngathi ngokomqonda ngiphilile kahle. Ngike ngithuke sengiphatha izinto ezingenasidingo njalo uma ngikhuluma naye emakhala ekhukhwini. Ebese ngiyakhumbula ukuthi kunomuntu ongidriver crazy. Mina ngilikhumbula usuke engaqasha ngalo kulomsebenzi kepha makuwukuthi uqashwe ngokomkokotelo kulungile ethemba lami soba fihlela inqobo nje. Mangcine wena eduze kwami. Ngipheni ipeni ngilobe igama lami esiphongweni sakhe khona nizobona ukuthi lo belongs to me. Mase befunga bathi till death do us apart. Thina soqhubeka nasekufeni ngifuna sibabonise uthando lweqiniso. Ungenza ukuthi ngicabanga uthando losozimali silale emahotela. Ishayo umoya opholile sinyathela ihlabathi solwandle. Ey, wesoka lami. Mina nawe so fele emanyaleni cha. Ngicela ningasho ukuthi ngikhethile ngizongibukanisa neningi ngicela nithi ngisemathandweni. Okay, Chomi njani ke? Ayintwana. Yamba njalo ke imali yami ezole. Besenze njani uzika imali? Uthi imali le. Hey ntwana. Feel heart attack. Bebetha X. Bebetha 200. Hayi bontwana. Imali engaka and ngiba lo mnike leyo mali. Hey, enye intombazana. Angiyazi ngisho igama. Ngithi ngidlala ele. Ntwana, mina ngicabanga ukuthi vele nomnyeke ele. Mfethu, ukuthi wena ngiyo-understand. U-ele ngiyamthanda. And futhi angigcini ngokumthanda. Ngiyamlava mfethu. Ngiyamlava. Aseshintshe topic. How about weekend usenenye nganokubuka ngayo? Hey, ex madoda. Elobidlo zigidela yakubona. Bayashintsha. Ubani yelo osuvuke ngayo? Awuyeke lento yenzayo ngoba uyangihlekisa. Okay, sengiright manje. Ubani le ntombazana ovuke ngayo? Sihambe soyi-check manje. Manje ufuna ukuyibona. Inkinga ileyo. Ngiselokhu ngamgcina ngaleso sikhathi and futhi ifoni yakhe ayingeni. Bamoshayenge number plate zarararara. Bamoshayenge number plate zarararara. Aze nife friend. Kiya ngethambo lami. Ukuthi ngi-fake friend. Ukuthi mina nawe sesiyafana. Hlekisa ilokho nje. Ex, wena usenantombi. Uba intombi yakho. Bayasikhashana ukuthi nginantombi. And futhi leya ngane ngizovuka ngayo. Uzovuka kanjani ngomuntu ongayiphenduli inamba yakho? Zarararara. Masengizohamba ke la. Okay-ke ntwana. Sengi-serious manje. Yazi ukuthi ifunda phi? Ngibona yazi sifunda uphumaya unjenile. Ufunde thanda imfundo. Yazi ntwana, mina ngoba ngifunda khona lapha ethanda imfundo. Wena uzolova esikoleni sakho, mase mina ngima lapha egate-ini. Wena ufike lapha after school, mase siyayiqalaza ntwana. Ntwana, ngathi sengiyazi ukuthi indaba ele yaqoma. Hayibo ntwana, ubungasho ngani sonke lesi sikhathi? Isho-ke leyo nto ngiyilungise. Ntwana, ngangidinela. Ish, ilento esekhanda. Yema sizoku-attenda nanemfundo yakho. Khona i-meeting engisakuyona fast. Awu ntwana, bengithi ngeke ungizwe. Manje strong lento ephuma la.
Sathi ungahlali nje, buka nje ngisulela la ngizodlala khona. Ngasho nasekuqaleni imama liphatha kahle. Buke nje muhle kanjani. Azi ngalelela langa sagcina singabatshelanga ukuthi soshada. Vele soshada nini? Awazi umthindo udiza ngobazayo. Sacela ukuyinikeza wena ke indaba. How about Sunday, Aya? I think Sunday you fast. Awuhlalele usuku bo? Asiyeke weekend. How about Sunday ozayo? I think now seduze. Phela khumbula buhle, sazobiza umfundisi nabantu. Uyabona manje Aya, ngathi asiboni into efanayo manje. Angithi ngiyachaza buhle ukuthi yonke lento le izothatha isikhathi. Phela umshado akuyona into encane. Mina bengikulindele lokho wena Aya wazi wenza into ejabulisa mina. Yonke nje into ufuna ujabulisa wena. Buhle bandla ngicela singaxabani namhlanje. Yese ngithatha ukuyinothisa lento lokuthi sihlezi sixabana into engekho. Engekho kanjani Aya? Angithi uyazi ukuthi bonke abantu bayawufuna umshado and nami ngi-part of bona. Uyabona indaba zamathekeni ahlezi nje ne-drama. Oh angithi mina nge-drama sala-ke la uhlale phansi sibone ukuthi uba une-drama. Hawu Aya awungimisi ngisho nongimisi. Buhle. Yazi izo zonke izinto engithandela zona lezi. Buthi uyavela. Bengithi ngekhaya ngithi mina ngi-drama queen. Lapha i-drama queen yami inhle kanjani? Awujike mama ngikubone kancane. Oh ngithatha serious. Yama ngempela manje ngokusangilisi. Ngiyacela bandla Aya. Angidlali, angikho emudini. Okay, nama ngisadlali-ke manje. Sengiserious. Ungasihlele kahle indaba yethu yomshado. Uyabona nje indaba zobaba bekhaya, ave bethanda ukushaya u5. Buka mama ekhaya, bengicela bandla ukuthi sishade ngoJuni. Yazi vele, ngoJuni kuzoba uJuly, ngoJuly kuzoba u-August, ngo-August kuzoba u-October. Ngiyacela-ke mama, cela yonke into uyiyekele ngomina ngoba ngiyabona sengumuntu ongathembekile kuwena. Yazi namhlanje ngikhethe ukulalela, ngizothula nje ukuthi ngibone ukuhlela nomshado. Hayi ngiyabonga mama, awusukume phela mkami bekubona. Azi ngisukuma mase kuyinini, mase siyoshaya istep somshado. Azini sambe sejabula uJesu sobamba ithopweni, ngispoile nje kancane. Yazi kulezi nsuku impilo yami ave quiet. Yazi wena umuntu, mina yami impilo nje ine-drama. Hayibe kwenzakalani ngeli? Yazi nasemzimbeni usuyancipha nje. Wayikhululeka, lesi sitolo sangelinye ilanga. Awusho kwagcina umbonile lokho lo wayekhuluma nempilo? Hayi, awungeke nje ngalo. Awusho kwacinikile kuyena? Ngaya kuyena, ugele right leya. And lento ayicabanga kangayona. Akunjalo wena Aya. Awusho sekunike ndakela. Khululeka, uyazi lapho ngiphathele i-surprise. Yazi ngiyawathanda ama-surprise. Iyiphi lo surprise? Buka emva kwakho. Sawona Aya nawe ele. Sengazi ngisho igama lami ntombazane. Ziphathe kahle. Ya amonjani. Hayi ngiyaphila, ngiyaxolisa unibambezela ukuthi bengisakha amanzi ekhaya. Uzothiwa sibambezele uba umbezile vele. Bese kuyaphika ukuthi uyamthanda impilo. Kahle Aya, ngoba vele ngimthanda impilo futhi ngimphile nje loya. Hayi bobo girl, misana ukukhuluma ngazo sangikho and impilo angithandani naye. Uma uthi awuthandani naye, pho indaba ume naye, ususenze ilima girl. Hayi bo, akusho ukuthi umuntu umume naye sukusujola naye. Hayi bo sis, bayabonakala nje abantu abathandanayo. Nina nje nompilo, nanibonakala ukuthi uRomeo noJuliet, so mususenze ilima la. Hayi bo, Aya, angini wangitshela ukuthi u-Ellen noMpilo abathandani, pho wena uthintekaphi? Ukuthi angithandani nompilo akusho ukuthi fanele ngiyamantombazane adlale ngayo. Yabo mina sesithiwa benguwena. Bengizoyiya yonke lento yenzayo, ngilande inhliziyo yami. Kodwa phela usuwafika wabo-Dr. Love, usubona zonke izinto esifanele ngiyilandele manje mina. Yazi guys, there is no need ukuthi nilokho nixabana. Yazi avele sami sayajabula uJule, hambe ngimthele itsogwini. Aya, aseyifuna loyo tsogwini. Next time afuna ukuza kumina, ungezi nalo girl, uze wedwa. Futhi yazini bhabhayini. Hayi khululeka nje, unedrama nje into zakhe. Noma uyangidinela.
Ake khululeka ayami. La engiphuma khona bebenje ngiyayazi idrama. Yazi ngidinga usizo lakho. I'm glad ukuthi you understand. Awusho ufuna usizo kanjani? Angiphiki u-ex ngiyamthanda uthi ngiyasaba nje ukungena lezi zinto zothando. Yindaba lapho uma khona yini sewakuphula inhliziyo? Hhayi ukuthi ukhona wangangiphula inhliziyo ukuthi mina nje angakaze angene emathandweni. Into engakutshela yona mina ukuthi into before uyenze kumele uyicabangisise kahle. Ngiyabonga kakhulu yazi kungisizile ukukhuluma nawe. Sizothatha isinqumo esi-right sisuka enhliziyweni for mina. Hey, makancane ifoni yami iyaringa. Hey, wena, ngiyabuya ngifuna imali yami. Hello ndoda. Imali ngizokufakela ukuthi ukhiphe lelo khanda elikhulu. Angilifuni. Angithi ngakutshela, angikuceli ngiyakutshela lelo khanda elikhulu angilifuni. Angikuceli ngiyakutshela namanje ayikho into esashintshile lelo khanda elikhulu angilifuni. Sengikhathele ngilo ngikhuluma nawe. Ngisaka kwi-meeting eserious kabi. Awukume kancane nje. Hey, wazir. Hey, funa imali yami. Wena mshana, ziphi ngawe wena? Ngibile isitimela esirong. Utsho, woza yami, ngigcwele ngawo. Hayi bontwana mzi. Mshanga we-Grootman lifana nami. Utsho, ufuna ukufana nawe yonke into. Lalela ke ntwana yami. Ngifuna ukuthi every corner la ngikhona yangithola. Ube la eceleni kwami yangithola. Ube ithwasa lami ntwana yami. Cela ukuqala manje. Zishaphi manje waba nezivakashi la. Yabona noJuba njengoba engekho sizomshayela ke. Yabona le kusukela manje sekuyithwasa lami. Yabona mawubona lona, ubona mina exactly full percent times 2. Bongifayizela ukuhlaba nempama. Yazo ithwasa lami. Yazikhambana. Ngishayela irali la ngibambela itsogwenyo ne uzobona ukuthi ngiyuyithatha. Abole lifestyle ozanayo. Angiyithandi, angiyiphasisi. Yabona zothana ntwana yami. Fuze ngabe nje wena praise. Ngoba ngiphathele into ekade oyifuna. Wena usoza bayibhoza yami ngoba akekho umuntu akubeka. Ungathini mangase ngitshele ukuthi ngiphethe njengoba ngiphethe ukuthi ayawuthandana nobani. Ubale yonje ngoyivashela manje. Wena zothana. Before ngikugayele information le. Ngifuna ukuthi uze wenza into obulima. Yangizwa. Ngifuna ukuthi ube wena ifuthi lami lokuqala. Kuleka. Uvote ubala. Athathe ngisho uZulu. Wena khuluma uthi ubala utshani umayaya. Ivida ngokusondela yona. Wena nje utholela amavoti lawo ngoba manje mina uzodriver eRichmond yonke. Ividi izongithola phambili. Wena isho igama. Ngokutshela ngoba wena ngoba ngiyatrust. Lo ojola nomayaya ubuhle. Hayibo. Kanjani manje? Ngoba ubuhle umngani wakho. Ivideo yona izokutshengisa yonke valo. Uthi nje mina ngisuke ngayikhela phezulu yabo. Yazi ukuthini? Wena ngitholelela amavoti nje lawo. Soba great. Ngikutholela amavoti. Kodwa ivideo ngicela namhlanje. Hayi man. Sengiyawushintsha umqondo. Wena ngitholelela amavoti kuqala. Bese ngiyagaya le video yangithola. Hawu ushintsha kanjani manje umqondo ngoba bese sivumelene ukuthi uzongiya le video. Hayi no. Phela emhlabeni kwathiwa uthemba itshe nokuthi uthemba umuntu azi ukuthini wena ngitholela amavoti engingafuna mina ngizokwenza sure ukuthi le video ayithola ungawazi. Wena Pinqandini. Hey, yazi nafana wena. Yazi nafana ngahlezi ngihalela wena. Yazi uba ngigqokile imfomo ngoba ngithi manje asile. Hayi khuleka mfana wakithi. Mina uma so ready mina ngizoza ngami. Mase sayikhala zizokhala ngempela. Yabo mina nawe
Ngabe kade salo ukuthi manje kunjani u-Anathi ngoba manje uyena useyasimgada. Yabo nje besoginqana ngamanqindi. Sisakhuluma ngayo-ke intokazi enhle. Awukazi uyibona. He wena mfana ungijoyela kabi nafana. Uzobuza intombi yami ukuthi ikuphi kumina. Yazi mfana lento ekhulumayo hayi ngiyanothi yazi. Uziyangengiza nje impela. Anathi angaqomi, nami angangiqomi. Futhi mina ngiyazi uzongiqoma. Ukuthi wena mfana into enginyanyisa ngayo kakhulu ukuthi ula nje. Ngingavuza nje kakhulu. Yabona nami ngithi ngipopayi nespinashi kingabazali. Mina nini? Yazi lowo mbuzo awudingi nanokuthi uzochaza. Mina I'm your future husband. Yazi nankabi yami yazi indaba ikhonzile kanje. Ngoba uyathanda ukuyithembisa into engekho. Ngoba wena wazi kakhulu. Mina ngizoba yini-ke ku-Anathi? Ayikhuleka nkabi yami. Ngithanda ngomageba. Wona uzobe bodyguard late nasoba u2. Hayi angithi ayibona-ke indaba zomkhaya. U-bodyguard igama lesingisi, akulona igama lesizulu. Imani-ke ngiyoshintsha. Futhi uma sengiqeda ukushintsha khona la ngifuna ukuya khona. Ngiyanothi ngizomphelekezela. Kade khuleka ntokazi. Bengakhapha ngedwa mina ngimdingi lo masaka. Uyabona-ke. Indaba ungadedeli mama likhulumele. Yabona-ke ndoda la ngisuka khona mina. Khale sikendoda sicathulo, hayi osisibhuti. Ngiyakutshela-ke manje, mina ngizomgada u-Anathi. Yabona avele ngenza usuku lami. Akhulume kanithini? Mina Anathi ngithi angiyindawo, ngeke ngizwe ngale bhari le. Sosindela yena u-Anathi. Ngabe kade ukubhoqozisile lapha athi wakhala ngoma wakho. Lalela-ke webhodi. Mina ngisangatshela u-Anathi ame laphana. Siginqane, sihambane ngamaqupha. Awushentshweni-ke mfana. Mama, mntana omuntu, intokazi enhle. Ngicela ume lapha eceleni ngikushaya lo mfana ngimkhombisa ngubani. Eyi khona ngiyayithanda i-fight yenu. Kodwa niza ngani? Mina ngizonitshela ukuthi ngilwa nini. Yabona-ke mfana wami, usuzosindela-ke yena ku-Anathi. Mfana wami ngiyakuhalela. Yazini boys, ubaba uzongithetha ukuthi ngibuye late esikoleni. So, behave. Lalela-ke Thwasalama. Nangu nosipho eqhamuka. Yazi ngifunani? Ngifuna ukuthi ngibambe ngo5 thathe noma yini ufuna kuyena. Everything. She next. Yona masaka ume lapha. Yabona amathwasa amalunga. Kolozani xosha. Yabona wena mfana wangijwayele kahle. Ngizokugcoba unaso isikhathi mina sokudlala nawe. Ngoshaya mina uzofana ukuthi ushaya ubhutshu. Yabona into lezama ukuyenza ayikufanele. You are so cute. Wena usungithethe ngesilungu man. Wena sisakapawu man. Ngithe bamba inkunzi lapho ngalokhu udlala ama games la. Yabona manje uzungiqhatha nobhutshu man. La wena. Uzama ngibamba inkunzi yazo ukuhlaba ngempama. Nosipho mfethu uzungijambisela uzongixoshisa lapha. Ngizokwenzela umusa ngoba wena. Ngizonginikeza ifoni yami uyibuyise back. Ifoni yami ntambama wena. Thwasala. Yes. Hawu, kanti Nosipho kephi? Akasaqhamuki. Hawu, ifoni ilahlile kulomshana. Ake wadla ama-amosha. Hawu boy wazi cute bo. Yazi Nosipho ushilo ukuthi ngimuhle. Shuthi ngimuhle. Hayi mfana umuhle ngempela. Buka la, kubhala ukuthi sikhanda ama-fridge. Yazini ngiyaphuthuma ungakhohlwa ukuthi umuhle. Spiki. Hawu, shuthi ngisazofa ey'ntombi. Yabo njengoba kusizeni, nawe uyokungisizela. Letha ifoni yami. Khululeka Nosipho.
Hayi ngijoke ngizwe. Lethi ifoni yami ngifuna ifoni yami ifunani emahlathini. Khuleka ngizokunika ifoni yakho ngizokulethela kimi. Kuyokusiza ukuthi ilethe ngoba ngazi ukuthi wenzani lapha masiguqa sithandazo. U-Amo uthe uzodlula ngala and ngithe kuyena sizohlangana lapha. And futhi-ke ngizomfica lapha. Awusho uthi ubufunani lapho? Yazi asana ngithe kuyena sembuza ngale ndaba yakho idini. Awusho Jubo le nto ngizama ukuyenzani vele? Angazi ukuthi ukhuluma ngani mayayi. Awazi kanjani ngoba uthuma noBhuti? Hey. Yena uBhuti ibhoza yethu. Mina ngazi lutho. Ibhoza yini kanjani manje? Ngapha mina ngabe uthule bothatha ama-chance. Ulebo sewahamba wayenanda. Kwasala uBhuti waphatha. Uphatha nje ubekuba. Khulekani. uBhuti wayibeka yena. Yabona-ke seza amavoti. Wena uyozivotela ukuthi mina noMbube no-X siphathe, hhayi uBhuti. Ngeke ngalibona ivoti lakho lapho. Sokuxabana. Tswa. Sayitshela Dala. Yazi inkani ngizokushiya la, uyazi u-Amo manje ikhathi zakhe. Masibe happy mntwana. Masibe happy. Sibe munye. Nangumfana. Athi ngihambe ngaze ngibone. Yebo, uyabona nje Amo, ngimlandele. Amo, ukhuluma nawe. X bandla ngifuna ukukhuluma nami, ngikhuluma nawe nobukelema obukhulu. Hawu. Ebe Amo uyabona lapha ngoba yini ngala? X ngilambile and usungilambele ulude kakhulu namhlanje ngisacela ukuya ekhaya bandla. Sabona Amo. Wazwa Amo. Yabona lo bukela amade ngikhuluma ngabo sacela ukuhamba bandla. Hawu sesibangani manje ngoba khathi sigcina ukukhuluma sasi right. Cha ayikho into esibangayo ukuthi mina nje ngifuna ukuhamba. Okay, it's fine. Fundeni namhlanje? Hayi ngeke X nawe uzongibuza ukuthi bengifunde kanjani esikoleni yazi ukuthi bengafuni ngesikoleni. Ungathi ungiphendula ngoba usuqedile. Ayike okay ke X it's fine. Ngifunde ngokusolve X. Hey, umuphi lo thisha ohlakaniphe kanje? Useraj Guma. Athi ngihappy ngokuthi uthi X umsolve. X mina ngisolve uX esikoleni. Indaba le ndaba ngathi singawo nje. Yakumela itshena ukuthi uX angasolve. Wena uzongisolve. Futhi bungisolve esikoleni. Ayike I'm lost now. Yazi ngiyadidanga ngempela. Uqonda ukuthini? Khathi solve X. Uthola into positive noma negative. Hawu X. Obvious ngithola into positive. Ubuthola positive. Futhi ukwazi ulungisolve. Lento yami nawe on. X bandla. Please ngicobeka isikelemu. Hayi okay Amo. Ngiyakuthanda mina. Futhi kakhulu. Oh X yabona mase ushayisa ngamahloni uthi ngithini mina. Ngosiyela kuwena ngeleso sinqumo. Kodwa bengingajabula ungitshela ukuthi nawe ngithanda. Hiwe X. Usithatha phi sisibindi esingaka? Yazi wena uyazizwa. Umuntu ongenza ngibe nesibindi wena, ngingajabula ukuthi uhlezi la eduze kwami. Khona ngizoba nesibindi njalo. Ngenkathi ngafiki mina uba wayekunikeza isibindi. Asiyeke abanye sikhulume mina nawe. Okusho, ngiyangithanda. Ngiyacela X ngisacela ngidedele ngihambe ngekhaya. Ngisizwa ngathi sacabanga, yini futhi ngizofika kini ebusuku. Hayi ke X, usuyobona ngendlela obona ngayo. Mina sengihamba ngekhaya manje bye bye. Hayibo uyaphi ngalapho? Ikini ngalana nje. Wena esifecela indaba zami ngihamba utshela wonke umuntu. Wena sukhuluma ngani? Ngidala manje. Mina bengilindele lokuthi ngikuvuma ukuthi ubona ngitshela abantu ukuthi mina ngitshela nobuhle. Wabona mina ngitshela izinto. Noma ngitshela ngalitha yena impilo. Kodwa manje sengiphruvele ukuthi yena. Manje awusho batshela ngabantu ngizabana. Still la ngisalos. Ayiqale kahle. Wenzakalani? Ngiqale ngoba wazi kahle ukuthi uwona etshela uBhuti ukuthi mina ngitshela nobuhle. Manje awusho ukuthi ngiqale.
Hayi ngithanda attitude la ngoba ayitshela into eshoyo ukuthi angiyazi. Mangayona ngitshela abantu bami imali. Kumbe ngathela nendlela. Into futhi yiyena lo hambe futhi izindaba zami kwabantu. Yala ichaze kahle le nto before sola abantu. Kwenzakalani? Leli bhuthu unevideo mina ngisho ukuthi ngitshela nobuhle futhi angifuni ukushada naye. Evele nevideo ukhomisa ukuthi ajina ngomuntu oyiqophela yena. Yazi phela angilithola ngithumela ukuthi ngibuke ivideo. Ngoba befuna ukuyipost. Ngibonanga ukuthi wayithatha ngibani. Ngisho yala ukuthi kuja prank. Ngisho uqinisa ukuthi ngiprank. Ngoba ivideo angikaze ngiyibone. Indaba mina ngicabanga ngalo. Hayi ngempela ngicabanga kanjani? Ngicabanga ukuthi vele sekuyena. Khona siba neshow ku video call. Ngicabanga ukuthi ubone right now. Ngizoba nesibindi esiningi ngihamba nawe. Sangisekele. Njani Angel? Muphi ele? U-Elena ngiyasaba na abafana sizohlala ekhaya. Ngiyasaba na abafana? Kanjani manje ubuela kanongedwa? Phela uma umbone ekhuluma no-ex efonini. Usakhuluma into eserious no-Elena bethi njani nje ku-Amo. Bethi yena u-Amo. Shuthi le nto ya-Amo no-Elena ngathi serious yazi? Uma ngani u-Elena u-Amo? Mina ngiyazi le mpi yabo kodwa-ke asiqhubeke ngendlela yethu. Angel utshele u-Elena kusenakhe namhlanje. Sandeni. Ubuhle bothando. Wathi sukuma mkami sibambisane sibonisane mhlawumbe khona singanqoba kule ndlela yothando. Mina ngifuna sibajabhisi. Ngisho kwale mthakashana esivukelayo phasi kwamabili ibiza amagama ethe ebumnyameni nayo ngifuna siyinqobe. Ngoba abaningi bahlekela baze babezele umhlathi kepha izinhliziyo zabo zikayizibo ziphela lokho esikwenza bona kubathokozisa. Ayi ngiyakuthanda mina Ntonyamanzi. Ngiye ngayibona le mbali iqhakaza. Iyaqhakaziswa kwembali ehlukileyo. Ngase ngisola lona ukhambe engizoyifaka kulo khona ngizoyichelela imihla namalanga. Ngoba lolu uthando lethu ladala emazulwini labusiswe ezinkanyezi. Ngisho nezingilosi imbala zasina zazibethela sijabulela yona le mphefumulo ehlangeneyo. Thina siwuca buhamba ngabubili. Sinjengamathi nolimi. Ngike ngibezwe bethi kophela sofana. Ngivele ngihleke kancane. Ngoba kothi kuqamba kuphela lolo lakho uthando siqale sisebenzise lami ngoba ngiye ngasho phambilini ngathi ngifuna sibajabhisi okwethu ukuthi siphokophele phambili sinake le ndlela yethu yothando intshisekele nginanga lolu thando lethu bona sebayibiza ngomona ngoba abantu bayakhuluma kepha kubalekile ukuthi siyathandana ngokweqiniso wakhuluma usijaba wathi uthando lakho lungishaya 10k mina kwala 10k akhuluma ngawo ukubona umvala kahlana nje makuziwa kulolu thando lethu ngoba indlela engikuthanda ngayo yena yenza ukuthi ngibe nesikhwele ngawo ngoba ukukuthanda kwami kuswa ngaphakathi juleni kwenhliziyo yami ayi ngiyakuthanda mina mntana omuntu yabo mina ngiyasho namanje lonke bekuthi le competition ngeke ize win wena hayi bazobadlala ngawo yazi uyayishaya lento ingakuwena nje phakathi inside hayi awish ngiyakubona shame yabo lento eshoyo hlelo nami ngizwa ngaphakathi ngizwa nje egazini ukuthi le award nale mali eyami ngibuya nayo kodwa futhi mawukuthi angiwinanga kube ngalona iphutha lami mhlambe kuba kwamajaji nobukhoshosho bayo cause nawe uyazi ukuthi njengamanje ithalente sisebenza ukhuluma ukuthi unani ephayithini yazi ungasho uqinise lona abantu abaningi nje abanamakhono sebehlele emakhaya then mase ukuthi laba ubona kahle ukuthi ayikho indaba yakhe lo uyena ke lo othi umbone azekhoshe lempilo yathi mfana hey Nkosi yami ayishame hey wena ngeke uzuye ukwedelela ngiyakubona mina kodwa futhi isadlabo Nkosi yami mina ngiyaba understand cause abanye basebezamela impilo kunzima la ngaphandle manje usho ke wena kwenza la indaba yakhe operation cause nabe singakulindele njengamanje mfethu ngashawe imali mfethu yendo dokotela abasebenzi imali bengekho yabo utaya mfethu ngiyacela nisicela dlulele izosiza awusho mfethu iphindo nyama ish Nkosi yami ngixolele undonga ngwazanga umtshela nje manje utseze kodwa ngibona ukuthi kube surprise cause ave wathanda ama surprises futhi ngayithanda lokuthi abone wena hayi ngiyaqala ukubona ijongo ngapha gazelanga uphibhinqa sawubona bhuti yebo ntokazi ngiyaphila wasiza wangibingelela hayi ngihamba ngifunana nendawo ethi kaRobot awuyazi ntokazi kuyijonga ngempela ke lokho awukwazi kaRobot isito esidume kanjena hlelo nangi phambi kwethu lento yenzayo kephi la hayi kaRobot la uqhamuka ngakhona uzofika nje unyuke la bese uthatha left wakho eStores Green ikhona ke lapho
Yindaba vele ufunani khona? Hayi ngoba ngifuna ukuyesibela khona intokazi engiyohlangana nayo. Iyakhazimula le ntokazi mani. Shembe. Hayi yazi yasenhlanhleni-ke le ntokazi yohlangana nawe. Kodwa-ke la ufuna kakhona kungala. Ntwana yami, mina ngizokwenza sure ukuthi kusasa uyahlangana noNdoni. Wena nje into ekumele uyenze ukuthi ugeze ube muhle bese uyafutha phela lezi zinto zakhona. Mase ngiba ijanga. Hayi. Ungamthanda umuntu awujiyele maye kwenze njani ngithandana nawe uzizwa kanjani sekonakele uzizwa kanjani mina sengilimele ngingali Ex buke phi nini ngikulindile. Ogcina wena lo bungibiza lo. Buke vele izolo. Hawu, bufike nasekhaya izolo. Kodwa khululeka ngizolungisa leyo nto. Uzoyilungisa kanjani? Siqale nje ukujola, sithethe amacala. Hayi khululeka, angithethe amacala. Yabo kule foni yami ngiphethe yonke into engayifuni kulo mjolo. Uyoqala umjolo nama-rules efonini. Awusho. Phetheni lapho. Ungicheki, ngiyakucheka. Hayibo, kwasekuwena manje uthethe indawo yami. Kanti uba umfana la kuthini? Ikhathi zakudala lezo. Phela manje sekushintshile. Sesinamalungelo nathi as amantombazane si-check amadoda ethu. Angi-understand mhlawumbe? Hayi-ke ngiqala ngawe-ke le. Uthini rule number 2 ngoba ngabe ubona ngathi khona? Rule number 2, X. Ngeke uze ungiphe imali, mina engizopha wena imali. Wona wonke ama-rules usuwashile. Yabona le ngathi ngiyayithanda. Uzoqala nini ungiphe imali? Uyabona ukuthi umfana nentombazane bayayithanda imali. Kodwa ayikhulanga ngizoqala namhlanje ukupha imali. Qathatha. Pilo in the building. Pilo, uyaphi lana? Hayibo, ngiyazwana noMpilo. Ya, siyazana. Sikhuluma nje uno-200 wami wempuphu. Ingenaphi-ke leyo Pilo ngoba ngithi sayixoxa 200 wakho ngizokunika. Okwenzakalani izithelo 200 wempuphu omi? Cha, X ayikudingi le. Wena musulokhu ubhizi ukhuluma indaba zethu phambi kwabantu. U-X akabona abantu umnganami futhi ngimtshela okungaphakathi kumina ukuthi ngakhipha u-200 for mahhala. Mahhala kanjani Pilo ngoba ngenza umsebenzi act ngathi ngiyintombi yakho. Kuyanda, sekubuya ngisho ama-ekutheni. Yena Mpilo ngihlezi ngihlala nawe ngitshela ukuthi yamazi amu. Nawe into nakazi ungitshela ukuthi lo amuhlezi ukhuluma ngayo. Mana-ke Mpilo. Wena X kanti ubuye ukhulume ngami, hayi ziyakhala-ke. Yazini, khona lento izoba nephisi. Ntwana, uzokhokhela 200 wakho wempuphu. Hawu X awusalandeli-ke irule yami. Manje ngitshela ukuthi mina ngizokhipha imali. Unginika kanjani imali ngasehlule ukhokha 200 zampilo? Ha. Kanti wena ukhipha imali lomtsholo? Ayibhoza ngempela. Ngathi kumnandi ukusebenzisana nawe. Ingakho kuthiwa abantu besithatha abafuneka emjolweni. Ufunani nje la? Hambe lapha kwi-talent show. Hayi, ngizobuza indaba leyafoni. Phela seyitholile ibhaya. Angazi noma ngizothi uyabhayeza noma isidididi impilo yezo. Fona besiyenze njani-ke lokuzidayisa amu? Na. Ifoni yami eyayisihlalele nje ekhaya manje bese ngifuna ukuyidayisa. Bafethu, okunye nokunye sobe sikubona. Okwamanje senizo-attend i-talent show. Okay, yazini baba ekhaya. Ngicela ukufica khona lapha mina lento esafuna ukukhuluma nalo mbhemi lo. Okay, kunankinga. Maya, sahamba kahle lapho. Wena, yindaba uhlezi uzobe siqalisa empilweni yami. Yindaba Mpilo. Uqale wahluleka ukutshotshopha. Manje usuzongirapela la yini kanti Mpilo ke ngakho? Inkinga yami ilo 200 wawuthatha wempuphu. Ungikhokha nini? Mpilo, namhlanje ngifuna ulalithe kube la Mpilo. Yabona kunale shonyana yakhona ngifuna sithathe noma yini elahlile. Noma yini Mpilo elahlile. Yazi? Yabo ngalolu suku wangizuma. Namhlanje I'm prepared. Ngizotshontsha yonke into ofuna ngiyintshontshe. Uzobona. Bukela imuvi wena. Mpilo. Awuzili ukuzotshontsha namhlanje. Uzobukela mina ngizokufundisa. Ngifuna ubuke wonke Mpilo ama-moves engizowenza. Yezwa Mpilo? Khululeka. Ngowakho namhlanje. Yonke into ozoyenza ngizobe ngikubuka. Okay Mpilo. Yabo lento oyenzile ingicasulile. Yabo mase sifika lapha mina nawe asazani Mpilo. Asazani yezwa? Sambeni. Angikwazi. Ya ungazi Mpilo sambeni. Angikwazi. Hawu. Ngazi.
nazo amafoni alahlile la. Sanibonani, ngiyabonga nonke ukuthi nikwazile ukufika kule talent show. Igama lami nguMvelo. Guys, siyabonga ngempela ukuthi nifikile. Le show le ivilo yimina uX uMbulu ukuthi nasikhethe ukuthi sibe amalideni kuze kube manje. Ngaphandle kokumusha isikhathi guys, namhlanje sizoba nama-performance awu-2 eyaLondi no-Angel. Njengoba nami sengibekile kamabili amathathu. X mntanakho into efuna ukuyisho? Mina guys into engayisho ukuthi good luck. Okay-ke guys, ngoba bese ngishilo i-performance yethu yokuqala sizoqala ngo-Angel azosimodelela. Hello guys, Guys, ngingathi angekho enhlelweni kodwa nami khona ithalente engize nalo. Bafethu wonke umuntu uvumelekile ukuthi sikhombise ithalente lakhe. Anathi, awusho, yiliphi ithalente lakho? Ithalente lami guys ukuthi usigora nontokozo bazongishela phambi kweni. Hayi-ke angiyazi-ke mina leyo nto. Hayi ndoda uyangisaba yini? Hey X1, cabanga umufuni. Libole leli dark leli. Okay-ke guys, shuthe beba-3 abantu abazosiperformela. Soqala ngo-Angel, ca simbalele. 5, 4, 3, 2 and 1. Siyabonga-ke guys, sesicela sishayele u-Angel izandla. Okay, ngiyabonga guys. Manje sekuyisikhathi sokuthi kusukume uLondi azosishayela inkondlo. Before usukume uLondi, nami ngicela unimodelela, ngimela amajidi. Yena ube nokumncoma njalo mayithola ithuba. Athi ushana amathanga akaphuphuzela umoya abushelelezi ukhanya kwebala lawo uhlaba ngezihlamvini zamehlo. Ube nokungibiza ngoma Lucky Baby. Lokho ngaqala ukuqonda mhlazana engivalele ekameleni ezitika ngami ngokocansi. Uma ephenduka ngibheke ezihlamvini zamehlo athi ungakhali isithando sami esincane konke lokho kuzodlula. Wala ngimphusha sengiqhuma amanyongo igazi litobhozisa okwempophoma ngisikhihlo sikanandi balule uyanginaza athi ungakhali isithando sami esincane konke lokho kuzodlula. Kuyilapho engalahlekelwa khona umina kanye nokuziphatha kahle kwentombazane. Ngicela ningangixheki umzimba wami unyukaphu iphunga likampobo kamama wangikhulisa ngokomqondo kanye nangokomzimba kusasebunganeni isikhathi sami singakafiki. Mama umalume ibulela inkomo yakho ngithe yangizala intombi mntana mixola uyigqibe ngezinyawo le ndaba vele egcineni ozokonakala. Ngibonga kumfowethu angeke ngisaba nakho ukuzixaka ngomuntu ophohle wabulala isibaya sikayihle. Mama kawuqondi umalume uyangibulala ngaphakathi ungomisa nomzimba unjalo athi uhlula ukuziphatha wahlula ukuzihlonipha usidina sawusulela kumfowethu ngoba enganamkhulumeli sikhohlakale ndini isikalo sempilo yokuba kundiba sithebeni ongumtshinga ubethwa ngubani impilo ungangiphendula owesifazane ongolahliweyo ungoneni ngegama. Okay-ke guys, sesiyabonga-ke manje sesizocela u-Anathi nethimba lakhe. Ngifuna siwe sivuka siphile sonke mihla yonke uzuguge nami wena uyigugu. Uqala-ke ngikugcwalisele ngoba vele no-Anathi uyangazi ukuthi nguba. Ngifuna ukukugcwalisela. Ayazange ngaqala phansi aningazi. Qala phansi ngizongishela. Hayi-ke leyo ayihluphi. Igama lami kuSikora. Sacela ukubuza wena uba. Okay, igama lami Anathi. Ngicela ungabe kusaphulisa kaMaseko. Anathi mfethu ngiyakuthanda mina. Hawu, suqedile njalo. Wazo fast go. Next.
Sabona ntombi emhlophe. Bengizocela bandla omantshingelano wenhliziyo yakho. Lo mjidi vela be-serious idlala. Ngicela ngoba uphelele dale, awuye dale. Kuvuma umoya ma. Ntokazi, ngiyaxolisa ngokwanda kakhulu. Kepha ubuhle bakho ungenza ukuthi ngikhululeke kangaka. Sacela ungiphe isibongo sakho. Igama lami Anathi Sibiya. Masibiya, Mandaba, Magumede. Ngiyangenkomo abafazi ngoba. Inkomo yesengele. Ungasengele emaweni. Akuyona ngakhona. Akho-ke ntokazi. Nenkosi ayiqedwa, nendlovukazi ayiqedwa. Ilengele mawe. Ilengele mawe. Fali. Awaza muhle mntana omuntu angazi ngizofihla. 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 Zipla. Kwenzakalani la mina imali ngingakafiki? Isikhipha la. Athi ngibo. Wena sisakapha wena man. Kufuna la, asangitshela mase kumnandi kanje la, Zipla. Kabi yami. Angizile kabi lana. Zonke competition kuphela. Yabona wena mayaya wena. Ngiyabona wena umsuso wayo yonke lento le. And uyangihlokoloza. Uyangihlokoloza mayaya. Yazi ukuthini? Ngizobuya kuwena. Angiqedile ngawe. Yazi ukuthini? Yazi senginegama elisha ngifuna ukuthi lingibize ngalo mina la. Kusukela Vandag. Ningibiza ngommenzi. Ujo. Injani manje? Uyathanda ukubuka wena. Awuhambe la ngoba besingemanga. Mina ngidingiwe ukumenywa mina. Ngiyayifikela. Pa! Nazo ngibuzaya. Hayi. Ngabona phela seyisikhathi ke manje yabona besithi kanje sengiyaqala manje. Yabona namhlanje ngizonixolela. Kodwa ngilibekile lamavoti. Ngiyanitshela, imini ozophatha la. Njengoba sengiqalile ukudrive, ngizonifundisa ukuthi mina ngubani. Nyangizwa? Zothwana. Wena Zothana wena, sangazongibheka kanje. Yabona? Job, asivale. Ufuna ukunitshengisa ukuthi mina ngubani. Akusimani. Just azongibambezela man. Okay ke guys, sengicela sivale kahle ke ne-talent show. Cela soxhawula laba kade beperform. Kakhulu sengicela sonke ke manje sigoduke. Hayi ngeke. Wo! Cela uyani? Phela bafana ngekho. O2 awekho. Ngijwayela kabi mina. Seniyalova, seniyazenzela manje la. Yazi ukuthini? Turn around. Phakamisani isandla sibe la. Asibe la isandla. Shit. Ngifuna ukunika o1 ukuze nazi nginazise kahle nisazi isifundo sami sokuthi manginibiza noza same time
Yazi ukuthini futhi jikani. Yabona-ke emlomeni yeni engicikayo likhuluma kakhulu. Angisafuni ukunizwa nithi bhuju amanyala la. Yabona kusukela vandag omninzi. Yangizwa? Bhuju. Awu usumenzini nike manje futhi. Wena ngicela ukuthi ukhuluma kakhulu. Awuthule mfana wami. Uyoze uthole isicime ngoba ngathi ayawuzi. Mkhuzi, wenza kahle mkhuzi. Uright ngoba wena uyazi ukuthi uyahlonipha ne? And yazi ukuthini? Mamela ke. Right lento yenzayo. Nenkinga yakho uyalova kakhulu ngicika njalo nje. Yazi ukuthini turn around nokungilahela la. Oh shit. Wedwa futhi ima kanjalo wena. Awama! Ngicela ngoba uphelele dale, awuye dale. Kuvuma umoya ma. Ex balapho. Eli, ngoba inziwa ngifuna ukukhuluma lento sesikhuluma ngayo efonini. Yabo ex ngithenga ngikhuluma efonini ngangiserious ngayo. Serious kanjani into nganayo ngayo? Ex ngangiserious phela kale nto ngikhuluma efonini. Ayikho into engikhuluma mina engikho serious. Umzalelani amu ubungamazi nokumazi. Ngimsukelelani wena usho ngoba ungaboni ukuthi la nganize nenkinga nje la. Mina lento ezamukenza ngiyazi ngoba amu ngibone right kabi. Yes, phela vele wena uzobona ngathi right. Yabona lamafoni lawo lahleke lapha ku talent show. Ngine-show engathi amuwathathile. Sobe kukancane kuba ngakathathanga. Engilibele ngikiye kulikhuluma ngegama la amu kanje. Kanti bayivela abantu bengangikholwa. Nawo ungikholwa futhi ukuthi nantombazane ngeza ngaphakathi kwami ukuthi konke ezengayo la. Awusho, awenzani amu lo benisela ngezinto ezibuhlungu kanje. Ex, ngiyathi ngozungikholwa kamanje banginabufakazi walento engishoyo. Kodwa ex, sacube watch ngale ntombazane. Ex, yini manje umamelani wapha sengiqedile into engifuna ukukutshela yona. Kade kuwena kade ukhuluma. Manje sekuzoba yimina. Awusho-ke vele. Mkapelani impilo. Ayishem, uyabona ukuthi mina nompilo asonto eyodwa. So nje bethi awumancane ngompilo. Angisho kabi ne. Mara umpilo uzomthola umuntu ozofanelana naye. Wena aleya ngixaka. Amantombazana njengayo hlezi zibona amadoda amaningi. Awusho-ke vele. Indaba usingile. Yabona ex, empilweni kufanele uzazi ukuthi ufunani. Mina ukuthi angamthola umuntu engisabona ukuthi ngafanelana naye. Khulukazi umpilo. Hayi. Mina ngeke ukuthi kunentombazane njengayo la refu ngifama. Hayibo ex, yazi ngisuyangididayo manje. Uqonda ukuthini ngalento eshoyo? Hele, mangizwa kabi. Awusho. Vele nithanda umjide kanjani? Ex, engakutshela wona ukuthi anginayo itype okwamanje. Kodwa nje umfana mayiclean u-right for mina. And futhi hayi umfana obofana njengami. Kufanele umfana beyidaki ukuze kuzoba khona leyo Christmas kancane. Azonginayo into engazi ke na. Hayi vele mina. Ngihlezi ngizothanda intombazane eyidaki. Nami ngiyidaki. Hayibo ex, kahle bwamanga. Senga nje wathandana no-Omhle no-Imihle baprof nje nabo. Oh God, izinto zakudala ngibuye ngikhohle. Move on. Hey, ayo ex, yeliwe bonekele. Wenzani ex? Move on. Hayibo. Ompilo bayakwazi ukukhetha. Awukanti ele uhlaya kahle kanje? Ex, letha siteke ku-topic eyodwa mina nawe. Awusho, uwenzani ngapha? Angenzi lutho. Ngiyancoma nje kuphela. Ngasesikhathi sami sokuthi ngihambe manje ex. Kodwa lento esikhuluma uyicabangisise kahle. Sesikhuluma izinto eziningi kanje. Awusho, usho yiphi? Hayibo ex, izona ziningi into eziningi. Ngoba phela mina ngisho leya amo. Ezini wathi ngihambe futhi. Hayibo ex, kwenzalani manje? Focus ex. Focus ex. Wena, shayisa la. Ayi mina ngihlezi kunebhadi. Manje ngibiza wena Anazi. Na last time ngibiza ama-gents. Ayi ufunani vele? Wena, utale yini ukuthi udayise lapha ekhaya ukuthi profit singayiboni? Hayibo, ngaqashwa ubaba wakho, hayi wena. Usho ukuthini lokho ngoba kafathe isitolo sami lesiya? Ngiyacela bangicanga lokhu ngichaza kuwena. Isikhathi sami ngifuna ukuyodayisa mina lapha esitolo. Funa babakhe lokho engithethisayo manje. Ngikuhambe kusakhuluma. Otherwise, ngizokuxosha kusitolo sami. Okay, umtshela ubaba ukuthi ngibanjezela wena. Khuluma ukuthini? Athi khalela uklasa nje, athi ngiclass. Phenduka. Awutheke isituli. Awe, mina ngiyenze leyo nto khohlwa. Lutho, ngeke.
Awungeke. Ngeke mfana, hayibo. Hayibo ndoda, yini le engenziwe la? Anathi ukwenzani? Uqeda ungishaya ngempama. Ake mfana, usuke engasukelwa yezwa yini wena? Hawu ndoda ungasungishaya ngempama uyahlanya yini? Ite, pero. Mshaya, mshaya ngempama. Mshaya kwakhe. Konje uba ushayiwe? Hayi nampilo, kusashaya uSiduli. Hayi bo Siduli, mshaye. Yabona indoda ekushaya. Wena anathi asakhala yini? Sengikhohliwe. Hey. Kwenzakalani la? Ushaya ngempama lo. Ziphi la? Engathi umuntu usazolingwa la. Hayi, ngathi sekushubile-ke manje. Angathi ngwenzani? Ngathi sengizokhathala le kubona nawe namkhaya wena. Usuqala ukungicika manje. Wena zero uthini? Lokushaya la. Unomkhaya lo, ulo. Mate, ha. Yathinta. Ha. Yazi ngathi ngiyayithanda-ke manje. Yazi ukuthi shanani la. Asiwe ikhali fast. Yeah. Hayi, shanani. Bafethu nazi nanyonde ya. Hey umuntu ngabe ngibukumeye. Hey! Angisiduli ukuthi manje. Yes! Ayazambe marubane. Uzizwa kanjani? Sibonakele. Uzizwa kanjani mina?